Sesiphinde sabuyela kwesimanzonzo onibingelelayo sengumfamahlobo lo phansi kwaNongoma. Ingosi yethu zive lapho esinika khona amaciko ahlukahlukene itheveze la ku-YouTube. Ngabe uyacula, ngabe uya-actor, ngabe wenza ama-poem, ngabe wenza yiphi noma yiphi into ongayicabanga eyikhono futhi usebenzisa ubuciko, uyakwazi ukuthi usinike yona ividiyo uyenza leyo nto leyo, ividiyo 1 minute noma u-45 second. Uyakwazi ukusenda kule namba engezansi ku-WhatsApp, ukwazi ukuthi kwingosi elandelayo nawe uzoba khona njengalaba abalandelayo. Awubaphe amehlo ukuthi ubaphe nendlebe, ubabuke laba abasendele amavidiyo, ubone ukuthi akekho umuntu ongasebenza naye noma ongabe imenenja yakhe noma ongamxhasa noma yiluphi usizo angalifuna noma angalidinga. Uzosebenzisa lezi namba engezansi-ke kwabo uma ufuna ukukhuluma naye. Awabuke la mavidiyo la. Ngumfowamahlobo, ngiyayideda indawo, ngiyabonga. Ngalalela abangani bengikhohlisa. Ngalalela abangani bengikhohlisa bese angikhohlwe imfundo ngaze ngakhohlwa imfundiso yabazali bami. Phela ngisakhula abazali bami bangidonsa ngendlebe bathi angohlonipha lo mhlaba omaganga. Noma zikhona iy'vunguvungu bathi angoguqa ngedolo ngithandaze. Inkinga yami ngalalela abangani. Ngikhuluma namhlanje sengibizwa ngawonke amagama avusa uhlevana, abanye bathi ngumhambo uma abanye bathi ngundingasebeni. Phela impilo yami ayinalo imuva, ayinalo iphambili, njengesinziba sikamaminzela esimnyama esibhuza iy'mbuzane. Phela nami noma ngihambe sengibhuza iy'mbuzane, phela ngisagezi bathi sengiyiphara bazi kangcono. Inkinga yami ngalalela abangani. Ngikhuluma namhlanje ngihlala emapayipini, ngidla emgqonyeni okwenja, onke amaphupho nganginawo ashabalala okwamazolo ebona ilanga. Empilweni ngangifisa Bafo, tshela mina, wakhathazeka kangaka kanti kwenzakalani? Bafo, leni impicabadala, kwazise nami othandweni abese ngithi ngimdala. Bafo, mina sengiyasaba ukuthanda ngoba mangithanda ngibona nesimemo sokukhala ngathi siyanda. Inhliziyo yami ayisanako ukukhuleka nesineke sothando. Mangithi ngiyabathanda babeka amabali, yabangabaza ithi bazoshiya mina nesibazi. Phela senke ngathanda ngathandwa, ngitshethi ngiyathandwa kanti angithandwa. Ekubeni isisekelo senhliziyo siwuthando. Mihla namalanga sengihlezi ngikhala, ngidle sikanandi, ubumnandi bempilo nobukuphila ngisabaza ngisakwazi. Injabulo yami sikude nempilo yami, umqamelo wami usophenduka ipopomo yami, umukela umfulo izinyembezi zami njalo uma ngilele. Ukuthanda ngaye mina ngiyagcina. Ebekade ngimthanda ungiphoxile, ungixakile, ungijikelile, ungishiyile, ungalile, uhambile. Uthe sekuphelile, inhliziyo yami uyiphulile, umoya wami uvubulile, ukhubazile, ingqondo yami uyikhathazile. Ingqondo yami, umqondo wami mihla namalanga uhlezi umcabanga, mhlawumbe ngakho ngihlezi ngikhala. Inkinga yami, iphutha lami, ngithatha uthando ngalifaka enhliziyweni, ngathatha ithemba ngalibeka emntwini. Namhlanje lokho kungilimazile, kungishintshile isigcine yami inhliziyo kuyiphulile. Kungani, kungobani lo bengithi ngiyamthanda uyangithanda kube yena kanye ongizwisa ubuhlungu. Kwaze kwabuhlungu ukuthanda umuntu. Ukuthanda umuntu onganandaba nawe, bakade utshethu unendaba nawe. Makasha layeza kubangani uthi noma ngakhala ngikhala izinyembezi egazi akasoze abuye. Kazi kozothando sengoneni. Sengisibhalile incwadi nencwadikazi, ezinye zazo benganamakheli, bengithi mangiyibhala zivele zehle ilandelane igeleze igobhoze ebusweni bami. Ngizizwe iy'nsizi zosizi, ngeke umsizi ngeke ukubhala. Abe sengiswele ongangisiza. Each and every day mangimcabanga inkumbulo iyakhula. Phela mina naye besihlezi simunye sindawonye njengamathe nolwimi, njengenhlanzi namanzi. Sithandwa sami, sithandwa sami, sithandwa sami. Kungani ungishiyile, ngani ungalile, ngani uhambile? Uthando bengikuthanda ngalo belubanzi lujulile njengezibe esicwebile esithulile. Sithandwa sami, sithandwa sami, sithandwa sami. Kungani ungishiyile, ngani ungalile, ngani uhambile? Uthando bengikuthanda ngalo belingaphezu kwegama nencazelo echaza uthando. Sithandwa sami, ngidinga ungichazele kabanzi, ngifuna ukwazi, ngidinga ukwazi ukuthi ngani ungishiyile, ngani ungalile, ngani uhambile. Uma ngikhumbula izifungo ney'thembiso esazenza, sathi asoze sahlukana noma singaxabana, ngawe ngiyasangana. Uma ngikhumbula sibambana the first time isihlangana, the first time isikhisana. Satha soze sahlukana. Ngiyayikhumbula imfudumalo yakho makubanda wena ubumfudumeza. Ngicela ukhumbule ekhaya ubuye. Ubusuku nobusuku, usuku nosuku, ilanga nelanga, mihla namalanga ngiyakucabanga engqondweni. When I'm sick of love, uthando lwakho luyangijova. Sithandwa sami, sithandwa sami, cela ukhumbule ekhaya ubuye. Mlindo the poet, imbongi yama-2000, the unstoppable one. Ngihlala ngimbhekile, ngimbukile ye, ngoba uyangibusisa maye lo mntwana. Ngihlala ngimbhekile, ngimbukile ye, ngoba uyangibusisa maye lo mntwana. Njalo amehlo ami mayebuka yena, ngisho ukubuka impela intamo ngiloko ngijika naye yena. Njalo amehlo ami mayebuka yena, ngisho ukubuka impela intamo ngiloko ngijika naye yena. Ngihlala ngimbhekile, ngimbukile. Kungani abantu besilisa bengenanembeza? Kungani bengenanembeza besina besibethela kulo wethu umzimba? Ngisho sekhale owesifazane kodwa ukushaya indiva lokho eqhubeke ngena esibayeni ngenkani ngale kwemvumo. Kanti unembeza washonaphi kubantu besilisa? Kithina sebeyazenzela, sebenza umathanda kuthina. Oh he, kunzima kubo wesifazane. Sesaphenduka ukudla kwabo, kuthiwa unembeza uyakhuluma kodwa owabuthula ukhulumi. Sesiyazi Khalela kinina abantu bomthetho, silekeleleni safa amabhokolo, umthetho awusigwebele bona. Eshe ekhaya owesifazane bengizigcinile ngithi bazokikiza abazali ngami, beziqhenye ngami, waqhamuka umgulukudu wadlala ngami esigangeni wangena esibayeni saba. Nje nje ngeke ngize ngikufihlele mina, ngeke ngikutshela manga. Le nto ngifuna ukhule nayo ibe la ekhanda lakho. Ukuthi njengoba kunjena nje kwenza ubamdala, ngiyayikhumbula yonke into owayenzeka. Impi yomndeni yashiya sikhala. Impi yomndeni yashiya sikhala. Ngiyakhumbula okwakwenzakala yize ngangisayingane. Kodwa umama wangidonsa ngendlebe wathi angalinge ngikukhohlwe. Ubaba omdala lapha kimi akufana nesilwane. Ngiyakhumbula ilanga shisa. Ngiyakhumbula noma selishintsha. Ngiyakhumbula noma sebashaya abafowethu umphezulu. Phela kwacaca ukuthi kuyaphela ngalo mndeni. Impi yomndeni yashiya sikhala. Sazalwa silishumi esiswini sikamama kodwa siguganga silishumi. Angithi umndeni waqotha.